Yeah, sanibona. Usiphiwe wakaMaduma lo. Namuhla sinobandile yebo eMbalenhle Police Station. Lana bazolekelela umzali ozovula icala ngoba ingane yakhe ihlukunyeziwe esikolweni. Akuthiwa ingane azingashaywa kodwa okushiwoyo ukuthiwa ingane azingashaywa ngathi maphara atshontshe iplasma. Ngakho ke athi sinike umnumzane la ithuba azethule asitshele nestory ukuthi kwenzakalani. Mnumzane wami sawubona. Sawubona baba kunjani? Ngiyaphila mfethu njani wena? Ngiyaphila. Mfethu ngicela ungichazeleke ukuthi namhlanje as iSDP nize ngani la eEmba Police Station. Si service delivery party we had a complaint izolo I think beku 26 February around 1700 pm. Kuthiwa kunomzali ozile ngaphambili of which it's a future pioneer. Uzile wazole icomplain ukuthi no esikolweni umntana akakathithwanga feli ubanjwe abanye abantwana utishera atshela abanye abantwana ukuthi abambambe bamshaye ofithi umntana wakhe une operation umntana wakhe una 9 years old is a 9 years old boy ufunda ethola ukwazi so ngicabanga ukuthi thena bayiliya kanjalo kwasithinta nathi because bathi izolo bazile namaphoyisa but azange kuvulwe case. So service delivery party we honored because nathi sinabantwana sibazali kuzo zonke izikolo asibazali phela not only delivering service kodwa sibheke konke ekungahle kuthinta abahlali bethu baseMbalenhle. So seza nga agenda I complaint namuhla ekseni ethola ukwazi sathola ukuthi uprincipal asimtholi sithola udeputy principal and nalomunye it's a second in charge deputy principal lo shaye umntwana. Manje tshela mina mfo was the school aware of the incident le eyenzakele noma nina manifika ekseni indaba entsha emadlebe nabo? No, isikolo sona into esiyaziyo because into enzeke over a week lena bathi izolo namaphoyisa lawo bewakhona nayo ubutishera bazamile ukuthi bakhulume nomzali nomntwana and umzali uthi bengeka khona ukukhuluma while amaphapho aphezulu. That's why bekaze ku service delivery party azobuza ngama code of conduct okanye ama act law akhona la eSouth Africa ukuthi kwenziwa njani nasekwenzeke so because umntana wakhe ushayeke kabuhlungu and umntwana unama operation of which ama operation are less than 3 months. Okay, tshela mina ke umzali ngokuya kwakhe ukulungiswa akufuna ukukubona noma afisa ukukubona kwenzeka ikuphi? Ngicabanga ukuthi it can be fair ukuthi since manje sizovula icase ne ofithi manje bagcine basinakile ungene ngaphakathi umntwana size samlanda na esikolweni. Ngicabanga ukuthi ukulungisa umzali ayifunayo ukuthi umeneri akathatha umntwana amikise kulona because that's what the parent was demanding ukuthi umntwana demand ukuthi aye counseling of which a professional counseling bese uthola ne professionally doctor ezomenza the thoroughly check up. Okay, so ama demands omzali ukuthi number 1 the child must be properly examined ukuthi ingane ayilimele njengoba ine operation. Yes. Okwesi2 ukuthi utishera must pay for counseling because ingane undergo trauma. Yes. So they need to ensure ukuthi isazokhona ukuqhubeka ibambe izifundo zayo ngendlela elungile. Yingako athi ucela ukuthi ayiyokwenza check up for counseling. Yes. No, mnumzane wami thank you so much. Okwamanje sizolinda umzali nengane la phakathi sizwe bona ukuthi bahambe kanjani. Thank you so much for isikhathi sakho. Yeah, sanibona. Usiphiwe wakaMaduma la sesibuyileke simtholile uma wengane okuyiyena oyicomplainant. Yebo. Yeah. Noma phakathi bese besola nje ukuthi uma is being influenced by political party ukuthi azovula icala kanti akulona iqiniso lokho. Uyena oye inhlangano yakhetha ukumlekelela. Ma sawubona? Yebo njani? Ngiyaphila unjani mama? Siyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ukubuza nihambe njani la phakathi? Sambe kahle la phakathi basizile noma bebesidelela nje laba bayini kodwa sigcine sisizakele. Ngicine nisezakele so kuko konke okwenzakele ingabe uthokozile emoyeni nama demands wakho ucabanga ukuthi azophumelela yini? Yeah, ngicabanga ukuthi kuzophumelela kulesinyathelo esisithathe kusukela manje ngibona kuhamba kahle. Okay, so case number uyitholile ngithi? Yes, ngitholile case number. J88 form yakho nayo uyitholile? Yes, ngitholile. So ukusuka la ukuya phambili ubungathanda mhlawumbe ukuthi kwenziwe njani so lanka kusalinda ukuthi uphenyo mhlawumbe liqale? Ngithanda ukuthi ingane yami ithole counseling njengoba ihlukumezekile bese ulo deputy principal lo teacher omshayile asuspend athole punishment yakhe
bese umntwana eyisa kadokotela. Okay, akunankinga mama, ama-demands wakho akuzona izinto ezinzima kakhulu ngoba uthi ingane ayibhukhelwe professional counselling uzokhona ukubona ukuthi ingane ingaba yithikemezekanga yini, ikhona ukuqhubeka nezifundo zayo. Futhi uthi uyathanda nokuthi ayobona udokotela ukuze acheckwe ukuthi ingabe operation le anayo ayithintekanga yini. Ngabe ngisho kahle? Yes. Okay, okugcina sokushilo ukuthi uDeputy Principal okuyena oshaya ingane ngithi athi ukususpendwa kancane pending investigation lo kangithi okushoyo. Yes. Okay, siyabonga kakhulu mama. So ngokubona kwakho ingabe namuhla usizakele, you are satisfied noma khona la kushoda khona? No, satisfied kakhulu. Highly satisfied. Highly satisfied. Siyabonga mama uma kubanjala ngithi.